Yay, sanibonani yay ithonga ona last night's episode sana ngisabambe ongezansi namanje. So let's recap ithonga. Guysini as we all know ukuthi ubandile ubezi ube proposile lana kozama and siyazi ukuthi ubaba kaZama ubengayi approve a relationship yabo. In fact ubaba kaZama after emonile ubandile ukuthi akahlukane nedodakazi yakhe, but ubandile akangalalela. Ubaba kaZama then decided ukuthi yazini angivele nje ngiyilungisele mina lo mfana ngiqede ngaye. So ke ubandile was shot on the road and left to die. Kodwa ke guysini whilst ubandile edutshulwa, it seems like uSandile ubebanjwa i-heart attack elontuzeni eDurban. As we all know ukuthi uthisha eThekwini uSanele, so naye bebanjwa i-heart attack. Yey kukuningi guys kwenzeka simultaneously. So ke uSanele was rushed to the hospital and uMakhumalo bamfonela ke bamazisa ukuthi no, uSanele ushaywe heart attack and usisibhedlela. Like Magwaza family, all of them, they just rushed to the hospital. So likely when they got there udokotela wabatshela ukuthi no, ihlisana amaphaphu akukubi kangako, uSanele uzosinda. While ke sebebhizi manje bazama ukufonela ubandile, you know, so that bazomazisa ukuthi his twin brother is in the hospital. Ubandile akatholakali ke efonini, bayazama nkosami ukufona lutho ukutholakala ubandile efonini, and aba understand, you know, ba confused ukuthi hayibo kanti kwenzakalani ngempela ngobandile. Kodwa ke finally uMakhumalo lana ureceive i-call. No, actually uMakhumalo uyafona because ubeyilibele emzamo ubandile ukuthi aka insist emzami, maybe uzogcina semtholile. But ke umefona this time around uMakhumalo ucingo luka bandile lubanjwa udokotela ke lana uyasho ukuthi ngiyaxolisa ukwazisa ukuthi lo muntu omfunayo usesibhedlela, you know. Uyadideka ke lana ulontuzana uMakhumalo ukuthi hayibo ubandile usesibhedlela kanjani manje, ngoba nami ngisesibhedlela futhi kade ngiyemfuna ngithi akazobona ubhuti wakhe. So if esesibhedlela wayindaba engekho lana ezobona ubhuti wakhe. But ke udokotela uyasho ukuthi no mama, ngiyaxolisa bandle ukukutshela ukuthi angeke sekwazi nanokuza lapho ezobona ubhuti wakhe. Uyadideka futhi uMakhumalo aka understand ukuthi hayibo yindaba engeke mhlawumbe ubanele ekwazi ukuze esibhedlela ezobona ubhuti wakhe. Then udokotela uyasho ukuthi kube nengozi lana futhi ehlanganise naye ubanele, and okwamanje, you know, ukuthi ekhulume indaba eziserious kanjena efonini akukho right. But uMakhumalo engeze esibhedlela, but uMakhumalo shothi lalela ngisesibhedlela vele ngisesibhedlela, so wena usungangitshela ukuthi ngize which ward kwenzakalani, you know. Hayi ke ngathi udokotela wavela decide ukumtshela khona lapho efonini uMakhumalo ukuthi unfortunately ulontuzana ubanele he couldn't make it, he is no more. Like this was the most devastating news for uMakhumalo. So ke nkosiyami uMakhumalo nefamily yakhe ba decide vele ukuthi ayikho into abazoyenza, vele kumele behambe be-identify umzimba kaBanele and confirm and make sure ukuthi indeed it is uBanele in question. Hayi ke guysini, as expected ke uMakhumalo, because she was already in the hospital with her family, so therefore she just decided ukuthi yazini, let's all of us go indeed and identify the body. So when they arrived, unfortunate indeed, it was uBanele who was laying down with some bullets shots. Surprisingly, you know, we did not get a reaction ebesilindele kuMakhumalo as umama, you know. Me personally angiyitholanga, you know, and I found her very, very, very strong to be able to go and identify the body of her son, and scream memeze nani, but no, that was not the case.
Hi ke guys, in moving along, umbali yazini uyagula ugirl akekho right, uyahlanya i-excitement, uma uguliswa injabulo guys, like i-sickness emnandi kanjani uguliswa ukuthi ujabule nje. Hey injabulo shame, i-sickness ihamba phambili. So ke uZama uyafisa la ukukhuluma nobaba wakhe emtshela ukuthi baba phela uBanele usengicele ukuthi ngimshade, but ke unakho lokho kusho ukuthi he Nkosi yami, I wonder ukuthi ubaba useyithatha kanjani lezi ndaba zokuthi uBanele usecela ukuthi angishade. But then again unayo lento ukuthi yazini akavele nje ehambe yomtshela ubaba wakhe, so therefore uyamtshela ke la ubaba wakhe ukuthi hey baba phela uBanele usecela ukuthi ngimshade. Yey ubaba kaMphali kunalento emuthi yeqilizi kancane, knowing ukuthi he is the one who's responsible for ordering Banele's hits, so uyathuka lana kancane ukuthi hayibo uthini manje uMphali, and then uyazama ke ubaba kakazama ukuconvince uZama ukuthi hayibo Zama lalela, asikho nje isidingo sokuthi uthi ufuna ukushada uLuntusana uBanele isigebengu, umgulukudu nje wesigebengu, uZama la uyasho ukuthi kahle baba, kahle wena nje umuntu okugcina-ke ungakhuluma ngoba nawe awungcono nje ukunoBanele, futhi nje wena umuntu nje makungenzeka ukuthi ningavumelani naye nixabane ngento encane, kusasa kwalapho uvuka engasekho emhlabeni loyo muntu. Umehluko phakathi kwakho-ke noBanele ukuthi engcono uBanele uyazenzela nje into ngqo live, kucace kubukwa. Yamcasula-ke le ndaba ubaba kaMbali. No, why do I keep calling her Mbali? Because Mbali is the other girl, Zama. Iyamcasula le ndaba, but then unalo lento yokuthi yazini awuthi ngiyidlulise, because uyazi ukuthi umntanakhe usezohetheka, like uzozothola indaba ezingezinhle nje at all about isoka lakhe leli akasithanda kangaka, and akasenesho ukuthi lizolontuza, akanesho ukuthi like things will work out between yena nalo. But ke baba khona uyasho la ukuthi akanasho at all ukuthi things will work out, especially because uyazi ukuthi he's the one who's responsible for many things, But then ke uyazama man ukuthi ethi yazini awuthi ngiyidlulise le ndaba, let me not dwell into this as much, and let me just focus in supporting my child and just be a support system to my child, Okay, so at the end of the day baba kaZama, because uZama uyamcina lana ngendaba yokuthi yazini ufuna ukuthi ubaba wakhe evume ukuthi eshade. So at the end of the day uyavuma, with this fake smile of his ukuthi hayi no kulungile mntanami, ngiyakunika ama blessing ukuthi ungahamba uyoshada, uma ufuna ukushada ngiyakuvuma, ngiyakukhulula ukuthi hamba uyoshada, vele usukhulile manje, ayikho into esengizoyenza, vele uma ufuna ukushada ayisekho into engizoyenza. Uyajabula ke la uMbali, uyamhaga ke ubabakhe, ukhombisa ukuthi ujabule ukuthi finally ubabakhe useyi-approvile i-relationship yakhe noBanele. But then unalento ukuthi hayibo man, uzama ukufonela uBanele ke manje ukuthi hayibo uBanele ukuphi, so that ezomtshela lezi ndaba, but uBanele unreachable kesana, unreachable. Hayi ke nansi ke ifamily kaMagwaza lana isiyo-identifya futhi isidumbu sikaBanele. Hayi Nkosi yami, hayi sebedabukisa kwamina Nkosi yami, sengibazwela ukuthi hayibo isono bantu. Ake indeed it was confirmed ukuthi uBanele is no more. He couldn't make it during the fights that was heard on the other day. So baby boy is not with us anymore. Oh, the look on Makhumalo's face, Nkosi yami, this scene was quite emotional and very much touching, ibisithinta inhliziyo zethu sonke, ukubuka ukuthi yey guysini, yey it's never an easy thing. Death is never an easy thing, we all know of death, we all know ukuthi someday sonke sizoshona, but to actually see and witness it kanjalo bekungekho lula.
But luckily, no one caused a scene, and not even uMakhumalo. Bengicabanga ukuthi uMakhumalo yey uzokhala kakhulu ethi ayibongo mntanami. But shame, uMakhumalo umile, was strong, waqinela umndeni wakhe. Wabona nje ukuthi yazini usaid ubuhlungu kakhulu hayi kancane, but then wabona ukuthi yazini at the end of the day she has to be strong. She's the one who have to be strongest. Now finally everyone is gathered erumini lika Sanele, and uSanele usevukile. uSanele umangela ukuthi hayibo ngifunani lana, ngizoyenzani mina esibhedlela, so ke na bayamtshela ukuthi hayibo Sanele wena kahle kahle ubene ushaywe inhliziyo yabo. uSanele uyamangala ukuthi hayibo ngishaye inhliziyo nini kuphi kanjani, ingani mina nje angiyena nje umuntu onenkinga yenhliziyo, nginayo nje inkinga yenhliziyo, manje inhliziyo ngishaye kuphi kanjani yabo. So ke uSanele uyabatshela ukuthi yazini ngesikhathi bengilele ngiyele ngaphupha uBanele, and ngephuphe ngathi uBanele uyena umuntu ongisindisayo yabo. So uphi ke yena ngizokwazi ukumbonga kahle yabo. Ayike baqala ke abantu baba nobuso obudabukisayo. Wamangala la uSanele ukuthi hayibo nadabukisa manje ngenibuza ngoBanele kwenzakaleni kanti uphi uBanele yabo. Ayike abasakhona ukukhuluma Nkosi yami, sebefake nje ubuso obucwebisayo obudabukisayo. Ay amangaleke kakhulu lana uSanele ukuthi hayibo ngeke bafethu khulumani phela nithini, ngithi uphi uBanele. Bayamtshela ke lana ukuthi Ncese ndoda yazini Ncese sekwenzekale inkinga lana. uBanele wayithola esedutshuliwe, and ngathi kule ngozi ade edutshula kuyona akazange nje ephumelela, akazange sakwazi ukusinda. Yey uBanele ngithi ke while ngisabancoma ukuthi abayenzanga isini, but hey uBanele hayi isini akayenzile, hayi yenye enga-understandeki extra ngalendlela ongeke uze uunderstand ukuthi hayibo yaza extra manje isini kaBanele. Yey uBanele wapringa uBanele, yey kwakuningi indaba kaBanele. But bayamtshela ke lana ukuthi Ncese Banele sicela ukuthi uxole futhi ukwazi uku-accepta ukuthi iwele lakho alisekho emhlabeni, ususele wedwa usanawele. Yey uBanele akangakwazi ukuxola, yazi washo naye ukuthi ayingeke mhlambe niyadlala, mhlambe nisazophinda futhi ningitshele kahle story seserazi ngokuthi uphi uBanele. Angikholwa nje mina ukuthi nithini vele kimi nithi uphi uBanele. Yey Nkosi yami kwanzima bandla, indoda yanga-accepta, kwanga-accepteka nje at all ukuthi uBanele akasekho ushonile and akasanawele nani yey kwavele kwa-difficult. Hayi-ke kuthe kusinjalo-ke kwakhala ucingo, makhalekhukhwini. Hayi-ke kuthe kusakhwala icingo-ke wahluleka-ke bandla uMakhumalo ukulibamba ucingo, ngathi wavele wanikeza u-Ayanda ukuthi lalela Ayanda, akube uwena-ke olibambayo lolu cingo manje, ngoba yabona mina sesekukuningi ngempela manje ngidilishana nakho. NangoBanele akakhona ukulontusana uku-accepta ukuthi siyamtshela ukuthi ibole lakhe selishonile, aku-accepteki. Ngapha sekumele ngikwazi futhi ukukhuluma nocingo khona madosi ngeke. So ucingo-ke lasothi u-Ayanda-ke wazwaliphendula-ke. It happens ukuthi lana bekufona uZama. uZama uyafa injabulo shame, ugcwele injabulo uZama, akazenzisa umntaka girl. And it seems like uZama vele ubelibele ezamile ukufona, ezama ukufonela uLontusana uBanele efuna ukumtshela phela lezi indaba, sokuthi ubaba wakhe finally uvumile ngokuthi ziyawushaya, Hayi-ke uyakhuluma-ke lana uLontusana umbhali ukuthi hey sithando sami phela ngixoxele ubaba usevumile ukuthi ziyawushaya. Yamangala-ke lana uZama umezwa kungekho umuntu ophendulayo, umuntu ongabi excited ukuthi hayibo uvumile ngempela ubaba wakho ukuthi ziyawushaya. Wema ngaze nga-excited, ngaze ngawu-this, ngaze ngawu-that, yabo akwenzeki kanjalo, Hayi-ke uyabuza-ke lana uZama ukuthi hawu yini kanti, kwenzakaleni. And then u-Ayanda-ke usuyamchazela ukuthi hayi Zama ngicela ukuthi ungixolele, yazini ngiyazi ukuthi akukho lula ukuthi ngikutshele into engifuna ukukutshela yona,
kodwa nje ngicela ukuthi wazi ukuthi uBanele akasekho emhlabeni, useshiyile. Yey, iscream esenziwe uMbali ngithi kwawa ngisho ucingo lo wamemezani, kuthe nje uzama esamemeza nobaba wakhona uMr Ntanzi naye ubeza ukuthi isibhemile ke manje indodakazi yakhe isizwile ngeindaba zokuthi uLontuzana uBanele akasekho emhlabeni. Wavele naye waguqa phansi wathandaza because uyazi ukuthi kuzoshuba lokho ku-strong. Yey gayizini laphele kanjalo ke bandla umkhokha. Awe ma ngicane ngishayeni ngifuna ukuthi ithonga. Ayi gayizini sengishayeni ngicane ngiyaxolisa. Anyway guys, liphele kanjalo ke ithonga esiqephu sethu sayizolo ebusuku. Gayizini ithonga leli angeli understand isihloko sakhona, ngisafuna ukunderstand isihloko sakhona because ama teasers la athi uSanele uzothatha impilo kaBanele. uSanele uyena usezoqhubeka ne-family business, uyena usezophatha laphayana ku-construction, and phela siyazi ukuthi uSanele bandla uyilungele, yabona uyileli wele liyilungele engakwazi ukukhuluma, umuntu nje kade rough, violence uLontuzana uBanele. So angazi ukuthi like uLontuzana uSanele uzokhona nokutransition ku-role from being uSanele o sweet o humble to being uSanele o violence and rude. So asazi gayizini, but then again it seems like uSanele, the very same Sanele uzofuna ukushada uMbali. So angazi ke noma uMbali uzokwazini ukuthi akwazi ukwamukela ukuthi akasashadi uBanele but useshada uSanele. Ama-teasers asho kanjalo. Mina bengicabanga ukuthi mhlawumbe uMbali angeke azazi nje sidalo ngokuthi uLontuzana ushonile, ngokuthi uSanele ushonile, since uLontuzana uSanele vele ezoyitshontsha impilo kamfo wabo eyenze eyakhe. Kodwa ke gayizini asazi ngempela, angazi noma uzoyeka yini uSanele laphayana esikolweni ukufundisa evele eqhubeke ne-family business lena ye-construction. And uSanele ngempela mangimbuka mina ave sweet, ave yilungele, ulothisha nje sweet, othanda izingane, okhonza izingane. So ngathi ukurana le-family business yabo ye-construction ayimdingi nje umuntu ontofontofo, idinga ukuthi uqine because kunabantu abazokuqinela otherwise. So if wena uqinile self uzoqinelwa abanye, angazi. And angazi nani ukuthi kuzoyenzakalani ke ngengoduso kaSanele himself, because uSanele unengoduso yakhe naye igama lakhe uMbali. So asazi ukuthi kuzoyenzakalani ngengoduso kaSanele. uSanele uzoyiyeka nje ingoduso yakhe aqhubeke nengoduso kaBanele, angazi gayizini. Kodwa nje asazi at this point, asazi noma uSanele uzophila impilo ezimbili, double lifestyle. Ngapha eceleni uzoba uBanele, ngapha eceleni ebe uSanele. Like I feel like impilo kaSanele vele has just turned upside down. But at the end of the day vele someone must continue with the family business, because guys naku episode 1 basibonisa ubaba wakhona eshona. It seems like ubaba wakhona waye ku construction vele. So baba wakhona umeshona, umuntu waqhubeka ne-family business uBanele. Manje ngoba uBanele eseshonile, it means vele kuyamphoqa amandla uSanele ukuthi ebiyeke umsebenzi wakhe wokuba uthisha nhloko ezobhekana nebhizinisi leli lomndeni. Ukuthi uzoba umholo njani noma uzokhona asazi gayizini, sesiyobona makulibele kuhamba isikhathi. Now gayizini ngicela ukuthi ni comment yini bandla lana, ningitshela ukuthi niyathanda yini bandla uThonga, i-storyline seThonga okwamanje. How do you find i-storyline seThonga? Siyanichaza noma sinichaza? Like nje ngicela ningitsheleni ukuthi kahle kahle what is up what is up, you know, niyajabulela iThonga noma anijabuleli? Personally for mina kusase early, I think it's still in early stages to say, but so far not bad at all. Anyway gayizini that's it for the review. Ngempela asazi ukuthi iyozala nkomoni lapha kwaMagwaza, whether or not uSanele uzokwazi
ukubamba umuzi nokuyithatha impilo yewele lakhe ezenze iwele lakhe. Asazi at this point, asazi, but-ke sizobona amaqhubeka esikhathi ukuthi kahle kahle iyozala nkomuni lapha kwaMagwaza. That is for me, you all. I will see you on the next one when, of course, I am bringing you more reviews. So then, please do stay blessed, and I love you.